eGoli. Joburg. Bapha base-Cape Town. Kapa. Bapha base-Kapa. Bapha base-Maritzburg. Bapha base-Maritzburg. Akhona base-Potchefstroom. Akhona base-Potchefstroom. Akhona base-Gamalakhe. Bapha base-Lindelane. Bapha base-Lindelane. Eastern Cape. Bapha. Yanthanda nezwa. Yanthanda nezwa. Yanthanda ngothando lika love. Njengamanje kungena umkitshama. Kungena umuntu handsome. Kungena umuntu oyena othekhethelezi ngiyakhulula manje. Khethelezi uma ngibuka wena ngibona imbali yomhlaba. Indoda engizoyidedela manje ngifuna sihloniphe, sililizele ngoba yiyona ethekhethelezi indawo ekufanele nayi lapha eSolenda. Umuntu ozongena lana baba uMdletshe oyikhansela ophethe la. Asona amakholeza ngaphambili ngasondele. Lilizela. Lilizela, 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 lilizela. Lilizela. Amandla. Amandla. Asisho sonke amandla. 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 Viva Dr. Kethelezi, viva. Viva. Pata Dr. Kethelezi, pata. Awusiprofethe baba, ngiyadlala. Siyabonga mkhulu, ngiyabonga kakhulu mkhulu. Yohlezi kuyintokozo kuba nawe. Ngicela ukubingelela nonke eWard 60. Ngicela ukubingelela nonke eWard 60. Ngifuna nazi ukuthi ngiseward bani. KuseWard 60. Ngiyanamukela ngithi nje ngicela ningiphathele kahle ingane yami. Nale goli ningiphathele kahle ingane yami. Le ngane yana ekhaya. Niyibona nje gabashiya iyalela yana ekhaya kodwa. Iphethwe la mfowethu awuqhubeke nalento yenzayo. Muhle umsebenzi mfowethu siyohlezi si behind you. Unezibusiso zami ibusuku emini nasekuseni namini sinezibusiso zami. Ngiyacela mfowethu uqhubeke awubaphilisa abantu. Mina ngikho ukuthi kule yokholo kodwa ngiyazi ukuthi eBhayibhelini kwaye kwaba namadoda amabili. Enkulu eyayisiqeda abantu kwathi uGoliath. Nencane eyafika yaqeda uGoliath. Nithi asinayo lencane manje la emhlabeni. Khona uphikayo. Manje sesinayo encane. Ungakakholwa ufuna yini? Engikwaziyo ukuthiwa futhi uNkulunkulu uyothumela ngelinye ilanga umsindisi esizweni sasemhlabeni angithi. Uyamazi ukuthi uyobe ukhale njani? Uma ungathiwa uye lo uzothini? Enye ngithanda ngayo ngizokudayisa ke manje mngaka. Enye ngithanda ngayo ukuthi uzovotela iANC. Ukhona uzophikisana nomkhulu. Ukhona uzophikisana nendibandibani. Engithanda futhi noNgizo la ikhona uzovotela iANC. Yabona abantu embabana yilabo embazi bazoyivotela iANC. So angifuni ukwanda ngokakhulu nathi sinomcimbi bengengikwazi ungabibikho la. Mkhulu siyabonga into yenza endaweni yethu ukukhuphula izinga lendawo yethu. Mfowethu siyacela ukhuphuke uhlala uphansi uhambo ngalendlela oyiyona engithanda nakho konke hayi basizakala abantu mfowethu qhubeka nje kanjalo basizakala mfowethu ekufanele ukwazi the more unyuka the more ama challenges ezitha
Yabo ngesikhathi unyuka ziyanda izitha mfowethu. Kodwa uma ungayinaka ngeke ufike la ufuna ukufika khona. Mina ngiyakugcoba mfowethu. Ngokwami ngithi ukube kube nendlela ngabe siba nje nomongameli wezinyanga. Ngabe ngiyakugcoba mfowethu. Angazi ke babu Dlamini singalwenza kanjani uhleko sibe nalo isicoco. Akuteleke lelo hlelo. Cha, suhulumeni kaKhongolose siyacela bakithi ngomhla ka1 ngawukhohlwa ANC. ANC wakhelwa endlini yesonto ingakho sila. Umongameli wokuqala weANC kwakumfundisi. Angithi ayibona leyo nto. Iyayihlanganela lento singayihlukanisi. And endlile ekhaya nje wansibe emakhaya nje ngeke ngitshela ukuthi konke kuhamba kahle angithi. Ziyaba khona inxushunxusha ezilungiswayo ibuye eceleni siqhubeke nokusiza abantu. Asiza abantu ANC ukhethelezi uzofika la akugulwa khona. Amen. Izandla enkulu. Siyabonga kakhulu kuba uMdletshe. Njengamanje besisebhandini lenyanga yodwa. Leli bhandi belingekho lula. Especially to me, leader walo. Izinto bezinzima kakhulu. Ngeke ngaze ngathi inkosi bengifastelana. Ngoba izinto ziyehla zinzima. Kunabanye lithi iBhayibheli ngobude bendlela imphako yabona. Kunabanye siqale nabo kodwa bakwazanga ukuqeda. Ngenxa yokuthi bama failure in life. Kunomuntu onenhlanhla okade engazi ngaleli bhandi kodwa lithe mathe lizonqanyulwa sengizosayina. Today I'm here to put the signature in whatever you were asking. Izofaka isignature. Kunabantu abadrive ubusuku bonke bazolanda isignature. Uthi umuntu ukhethelezi nani shekelami elungifakela isignature. Kunabantu namhlanje engizoba signela. Ukhona yini othi Kethelezi I am ready for your signature. Yabona manje phakamisa izandla. uNkulunkulu uyakhuluma. Nizomxolela akekho umuntu oyofaniswa noKethelezi noma ningababona ku YouTube bezama ukufaniswa nami akekho oyofaniswa nami. Ithi ingoma sidlule ezintweni ezinzima njalo siyanqoba. Mina ngitestiwe ka TV kwathiwa hlola abantu bebuka live. Umuntu owayekade engilandela wayazi nganginohlelo ku Soweto TV. La engangihlola khona bengibuka ngingaphethe lutho ngihlola ngiyenze lento. Into engijabulele kade ngithandaza ngangithandaza ngathi inkosi sengihambe wonke ama radio station but kunale station esi1 engakabi satisfied esangakithi umhlobo wenene. Ngiyafisa ngoba nginabalandeli abase Cape Town abamamela umhlobo wenene. Uma ngibamba ibhandi umhlobo wenene bayangifonela bangi-approacha bona ba-approacha mina. Bathi Kethelezi, we've been looking for you. Sibuki followership yakho. Siyaqala ukubona inyanga enabalandeli aba 430,000 on Facebook followers. Bathi sicela ndoda ukungena kwi deal now. uNkulunkulu emuhle as from Wednesday lo esiyakuwo kune show engizoba nayo kumhlobo wenene. Izoqala ngo5 kuyoshaya u6 ngizobe ngihlola. Mhlobo wenene FM wamkelekile kuphi? KwaXhosa. Andithi ngicela ke nonke singabi nobandlululo ngithi ngoba mangingena okhosini laba bangakithi amaXhosa nabo bayanjani bayalalela. Nami sengena kumhlobo wenene asinjani because bafuna ukubona ukuthi ngempela listenership unayo yini. Ngibenzele isampule eyi1 ngathi mina bukana ama results. Isiteshi esincane kade singanakekile. Ini
Vuma FM ngathi bukani into engiyenzayo bathuka bathe sifuna ukubona khetha lesikunika isikhathi esikanani ngithe mina give me 3 weeks 3 weeks nibuke listenership yenu izoba injani uma unenkinga namhlanje kwenzeke ngangakuprofeta namhlanje ngiyanicela ungakhaleli prophecy khalela ukuthi uma le ndoda ithandaza namhlanje uma namhlanje ngikhipha kweshumi ngiyothenga umcebo mina ngeke ngahamba ngaye eSpain phesheya angene ebank lami enye indoda omnye umfundisi engeke ngimsho omlungu phesheya engikholela kuyena washumayela ngambuka online washumayela ngambuka online wathi lo muntu kimi wayingakhulumi nami wayishumayela wathi thatha 10% wakho uze kumina by then ngangakabi nemali eningi ngangabe nginemali nje I remember bank maybe ngangino 15 million ngathatha 10% yini 15 million niyaphikisa bengazi ukuthi niyaphikisa it's fine ke uzobelieve I went ngathatha kwatranslate to 10% ngawuthatha u7.5 million ngawushintsha wama US dollar ngahamba uma ngifika laphana lo muntu it's not easy ukuthi umbone laphana the way sasinikela ngakhona kwakuthiwa la ungakhona epassage phuma epassage ubeke imali yakho in that corridor la epassage beka imali yakho la ukhulume uyishiye mangithi ngiyabheka bahleli ngobugwili amabillionaire yini eyami imali ngafika ngahlala I think ngangihlele kulabo abaphethe 100 something 100 rand maybe ngathi kodwa Nkosi ngakhulumela yona ngathi ngoba uyazi ukuthi yini engizoyifuna ngizoyithola lento ngayibeka la thatha ibhanoyi ngabuye ngathenga iproduct ngathi uma ngithola iproduct yakhe kunomuntu onebhadi namhlanje kuthiwa phathana amakhandlela apha amakhandlela kuthiwa lalela kuthiwa phathi magic oil ungayivuli iphi magic oil kwathiwa faka inecklace yakho yamandla iphi necklace yakho yamandla ngibona abantu abaningi banebhadi inecklace niyithenge ngamalini 500 600 okay ngicela lo okade zela ethi uzofuna inecklace kodwa mina ngiyashoda abamnike I think bayangizwa abamnike ngoba kunento engifuna ukuyenza ngalezi zinto ngiprove point ngo400 rand manje abahambe bayomnikeza obe serious ezoyenza lento akaphuthuma ekhona ngo400 rand kunento engizoyenza la namhlanje ngo400 rand hamba uthatha inecklace yakho ngazi dayiswaphi hamba niyela phana uthatha inecklace yakho ngo400 rand sokulinda uzobuye ngo400 rand wakho uthatha inecklace onayo inecklace ngicela ifake manje ifake inecklace yakho ungasabi ifake ikamera ngeke ibheke kuwe ngoba inkinga yenu makufanele nisizakala ngoba niyamagwala niyesaba ngizoyenza lento ngifuna ukuthi namhlanje nithule ubufakazi ngifuna ukuthula ubufakazi mawufike ekhaya uthi yebo lo muntu no 100 unayi change hamba noma hamba mthengele chain manje ngizoyenza lento wathenge chain manje waza sisikhona kokuzana unayi wathenge chain usifake manje unayi chain uthi una 300 uyisaba 200 uzosifayela sebelumuntu una 100 Ningelela tamini sanibonani ningabi khona dumane
mfowethu ngiyabonga ukuthi bongipha lona ngibingelela bonke ubuholi bebandla elikhona ngaphansi kamfowethu uDr Khethelezi angisambizi ngegama manje ngangimbiza ngegama ngalesa sikhathi kudala so mfowethu into engiyifisayo njengoba desho ubaba la ukhansela isifiso sami ukuthi ngelinye ilanga eParliament kube khona umuntu omelaphi wendabuko ozomela abelaphi bendabuko and mangase uKhethelezi belivule leli thuba siyomsupporta angithi niyomsupporta nani mfowethu isifiso sami ukuthi ngelinye ilanga njengoba desho ubaba ukhansela kube khona isihlalo esikhona esokwazi ukuthi simele abelaphi bendabuke ngiyabona noma ngubane ngapha weBible School eMaritzburg okuyibona abagcoba umfowethu bambeka baba uprofessor bakhona namhlanje for the damages. But what had happened recently is that I was involved in a collision where I collided with a manhole. Mr. Mkongongisho. Yeah. Yes, a manhole. Kodwa ngifonelwe ngo3 kwathiwa foneke ufike early uzo signa kwi-HR ngoba umphathi uthi fanele ukuthi uxoshwe. I was given a call at 3 o'clock. Was excellent time. What training was it? I wayithola leyo call Okay. I got a call at 3 o'clock on a specific day where I was told I must come to the office to sign a certain document because the commander had actually instructed that I must be dismissed or fired. Ngifikile early ngosuku lokuqala umlungu obefanele ngisayinise kwathiwa akekho. I got there on the first day and I was told that the person that was supposed to make me sign was not there. Kwathiwa ngakusasa mangibuye early futhi kuzongena early. I was told to come back early the following day. Ngabuya ngangena early kwathiwa futhi umlungu akekho ofanele ngisayinise HR ishiye incwadi kwimanager yami ukuthi kule ncwadi banginika isexwayiso i-verbal warning. I did come back the following day. I was also told that the same person at HR that was supposed to make me sign is not there, but had left the document with another manager of mine. But it was actually a warning, a verbal warning that was allegedly given by commander. Iwona ngamandla ngifike ngawabona ama-magic oil ngoba zonke lezi bengithi mangabe ngiphuma ngikhulume nawo u-magic oil. Asimshayeleni izandla enkulu kakhulu. Siyabonga. Uyenza nje bencane indaba but uthi 1 2. Sanibonani nonke la ethendeni. Good day, everybody. Awanuvumi. Igama lami ngusiyabonga ngwale enkandla. My son is Sabonga from Nkandla. Ngifuna nje uqala ngidlulise ukuthi ngiyaphila nje namhlanje ngenxa yale ndoda. I just want to say that I'm alive today because of this old man. Recently referring to Umkhulu, Dr. Khethelezi. Ngizoba lefishane kakhulu ngoba isikhathi asikho. I'm just going to be short because of the time. Ngahamba nonkosikazi kumkhulu sembona wafika ngitshela ukuthi ayi impilo yami isengcupheni ngafa noma yini. I visited Dr. Khethelezi with my wife and he told me that my life was at stake or at risk and I could die anytime. Yes, wangitshela ukuthi nayi insebenzo ngahamba ngayithatha insebenzo ngahamba. He gave me some Herbs that I could use. I just took them and then disappeared. Yes. Then endleleni sengihamba sengibuyela edrobheni la ngihlala khona. Esikhwameni sami kwakhona u2000 namafoni awu3. On my way back to the town where I'm staying, in my bag that I was carrying, there was 2,000 rand cash and 2 cell phones. 3 cell phones. 3 cell phones. Then along the way ngalahla isikhwama sonke ngihamba nonkosikazi mangifika edrobheni isikhwama sesiphethe soyi2. Endleleni, I lost the whole bag while I was still working with the wife. The same bag with the contents that I've mentioned. Then I had to go back to him because I was so stressed and I was afraid that I'm gonna die anytime because he have given me warnings that I'm gonna die anytime. Ngabuyela kumkhulu ngoba ngase nginesithukuthezi ngoba sengitshelile ukuthi ngingashona noma nini kusukela lona. Into eyangiphatha kabi angizokhuluma babukhethelezi ukuthi ngaphatheka ngathi ngifika kuwe ngithi isikhwama silahlekile bavele bathi nje khuleko uzosithola wabeqhubeka ekhuluma nama bodyguard. What made me feel bad is that when I told him that I lost the bag,
He just looked at me and laughed and he says, don't worry, you will find it. And he carried on talking to the bodyguards. inhliziyo yami ebuhlungu kakhulu ngoba ngangibona vele ukuthi hawu akasanginike angisanendaba no-2000 namafoni awu-3 sengifuna nje ensebenzo le ngikwazi ukuyisebenzisa. My heart was sore because he didn't even give me some herbs to use to get my property back. But ngedlozi lakhe kuba kukhehlela ngasithola eFaraday isikhwama yonke into iphelele. But through the powerful success, I got everything in Faraday, everything was intact. Namhlanje manje ngalazi igama lami nizolazi. Today, if you don't know my name, you will know it. Sumshani izandla kakhulu bafethu sasondela. Lalela. Listen here. Uyaphila ba? Are you okay? Yes. Angizwa? Yaphila. Yes, I'm okay. Awuyena wase South Africa. You're not South From African. Congo. From Congo. I'm from Congo. Una 15 years ula South Africa. Uneminyaka ishumi nanhlanu la eMzansi. Yes. Eh? Yes. Uyasizwa isiZulu? Can you understand this Zulu? Kancane. A little bit English. Okay, uzongalalela imini uzolalela loya. Sukuma kubona ukuze akuzwe kahle. Uzolalela loya. Mina ngisazisa. Kodwa ngizokuhlolela. Okay. Look at me. Bheka uNkulunkulu. Who is Josephina? Ngoba uJosephine. Eh? Josephine is my mother. uJosephine uma wami. Your mother. Josephina. Is my mother. I. Igama lami ngubani? Barnabas. Lenti idonsa naseKongo. Anginankinga futhi. Amen. Idonsa naseKongo ngizoprofeta. I'm going to prophesize you. Okay. Thank you. I'm going to Goes as far prophesy. as Sho Congo. kanjalo ngesingisi. I'm going to prophesy you. I'm going to prophesy you. As a prophet. Lalalani. Lo muntu uthi isiZulu akasazi. Listen here, this person said he did not understand or he doesn't know isiZulu. Ngibona ingane abathi uMaseko. I'm seeing a child by the name of Masego. It's my child. Eh? Ingane yami le. Uthi ingane yakhe. Izoyenza lento. Izoyenza lento. Izoyenza lento. Izoyenza lento. Nikona muva. Nikona muva. Lalela. Listen here. Ngizokutshela enye into I want to tell you one thing. ongakazi ungitshele yona. Something that you've never told me before. Yini ekwenziwe zalana? Uyamazi ukhethelezi? What made you come here? Do you know Kefenes? No, it's somewhere I was working to botany gardener. Yeah, Lalela. Bengisebenza lapha. Ngabe saxoxa isiqaphi. Ngisebenza nami ngithe mangisebenza. Ngezwe kuthiwa wonke umuntu uyale nami ngadibela ngayale. Yeah. Thema uyale wahlangana lembila ithutha naye. My question is, Umbuzo wami uthi, why washintsha umntana wakho igama from uMaseko to Josephina? why did you change your Hey, son's name uyahleka. from Masego to Josephine? Wena. Fike kahle la. Maseta Josephina is Eh? simlalele bazalwane. Maseta Josephina is my daughter. Yeah. My mother, I give it my name for my mother. Ngamnika igama mama wami. Only God knows. Only God knows. Uthi only God knows. Washintsha igama lomntwana. Umntana wakho manje. Where's your child now? My child is still here in Durban. Umntwana wami usasekhona la eThekwini. Uthi kuphi? eThekwini. Ngimtshela ukuthi uzoshona nini? Can I tell him when the child Because there will was pass the away? biggest mistake eyenzeka. Ngoba kunephutha elikhulu elenzeka. Big mistake eyenzeka. The biggest mistake that happened. Wathi mawushintsha igama lomntwana, idalwa zakomalumakhe azikaze ziyithande leyo. When you change your child's names, the ancestors From the father's- mother's side. From the mother's side, they never liked it. So Lo mntwana ugogo uzomthatha The grandmother is going to take this child because already wamnika yena. because already you've given to her. Lo mntwana uzodlula ngomhla ka 13 June
2023. This child is going to pass away on the 13th of June 2023. June 13, June 13, 2023. 2023. Nikhona endlini? Are you serious? Ubani uThokozani wakamngomezulu ozalwe ngo1966 ngoJune 6. Sibahlala phansi. When Jesus was a KK. Waba nebhadi. Ibhadi waba nalo. Kwakumhla ka25 kuDisemba. Kukade kuyiChristmas. Wawungahambi wedwa wawuneyingane. Langa lalishisa ekseni ngabo 11 ekseni. Waliwa indoda bukhoma. Yaxosha neyingane. Angazi mama thani khehleezi ayikho yakusulela ngebhadi kuyiChristmas. Yebo khona lokho kwenzeka. Ngoba isabatha kumhla ka25. Shayisa. Kanti le ngayithola. Mama inkinga ibhadi lakho lize libe khona. On that same year, on November 17, kwakufanele intombazane ikushaya ngestroke. Istroke sakugeja. Kunerogwe lakho elalingathe lamandiya elalimhlophe ngathi lomshado elagcina lilahleke layinini ulilekile noma ingubo ineke layinini yagcina ithathile yathathwa intombazane babethi uThembeka. Uyangizwa ngithini? Yebo khona okade uhlala eduze kwakhe ababethi uThembeka. Uyangizwa ukuthi ngithini? Yebo. Wayithatha lengubo kwangathi yona yosebenza. Njengamanje wena mama uyahlupheka. Uhamba uhlupheka nabantwana. Uyangizwa ukuthi ngithini? Awusazi ukuthi uthathe ini uhlanganise nani. Ngibona kune medication noma amapilisi ozogcina uwadla uzogcina uphanjanelwa umqondo. Uyangizwa ngithini? Ngoba ucabanga kakhulu. Yazi lo mama ngazi uhamba nabani. Lo mama usazolahleka. Ingqondo yakhe ingasasebenzi. Kuthiwa no man. Lo mama ugcine lana agcine eduka engabonakali. Kumanje umndeni wakho lihlakazekile. Akekho zwana nomunye. Yebo baba kuyiqiniso lokho kushoyo. Lalela ke mama. Ngeke ngikunike nawe unayo ichain. Ubani ibhadi lengaka? Chabo. Kanti ubani unechain ozoprofeta? Lama chain athi gqwaqwa okwamafu ezulu. Right mama, thola ichain. Hamba lapha bakunika ichain mahali. Cela akushabishe baba. Bambi chain yakho. Bambu magic oil wakho. Siyathandaza manje. Before we do that, sizofaka isignature. U10% yomnikelo wakho kade uphethe. Line kanje uzobe umnikelo wakho phansi. Siyathandaza into isukele ekhaya. Besikade sibamba ibhandi siqala uthi inyanga iqala. Yaze yazophela egcineni. Ngithe nikela ngathi awukazi unikele. Umnikelo wakho oyomnikela ngawo angikaze ayikhipha le mali nginikela. Kodwa namhlanje ngizoyinikela ngoba ikhona into engizoyilanda. Laba bazi ukuthi bebelandeni. Namhlanje uzoletha umnikelo wakho ulahle phansi. Thatha umnikelo wakho uze phansi uzolahla phansi. Uthatha into kade uyilandile. Wena kade uphethe umnikelo wakho. Usuke Eastern Cape, usuke eGoli, usuke eMaritzburg, usuka yonke indawo. Uyazi ukuthi into uyilayitile namhlanje yini? Namhlanje today is the day. Nalo usuku kade wawulifulindele. Namhlanje usuku. Thatha umnikelo wakho usuku uze ngaphambili. Noma uphethe ikhadi uze ngaphambili. Uzoletha umnikelo wakho ngaphambili. Sengiyathandaza, kufanele ngithandaze. Kungenzeka ukugulelwa isandla sakho, kungenzeka umakoti akuhambile, kungenzeka ingane zakho ayiphasi. Abantu bakini imisebenzi abayitholi. Thatha umnikelo wakho uze ngaphambili. Unikela ngathi angikaze nginikele. Sekufanele ngiyenze lento. Thatha imali yakho uze ngaphambili. Unikela ngathi awukazi unikele. Thatha imali yakho usondele ngaphambili. Unikela ngathi awukazi unikele. Miyeke umngane. Shiya umngane. Umngane akasale manje. Akasale umngane. Thana umngane wami ngisayothatha. Bonke laba abanikelile ninenhlanhla.
ninani sathi sifastile ngelinye ilanga uNkulunkulu emuhle wavele wenza lenkonzo yokupledge. Niyayazi inkonzo yokupledge? Lenkonzo engithi ngathi ngisuka la ngiphethe 7.5 million wami ngiyaphesheya ngavele ngawumfana omncane ngasaba nokuvela ngavele ngayibeka bengayibona abantu kodwa uNkulunkulu wayiphendula imithandazo yami kuthi noma kuthiwa ake sibone osomabhizinisi asebengathi bathe abangakafiki ku-35 years kodwa sebena mamiliyoni amancane abasukume bathi sukuma sikubone nami ngisukume nje nginganankinga nje bathi uyezwa ungabi nenkinga nje makuthiwa ake kusuka umuntu ogibela imoto ka-15 million uthi nje uyibhake nje endlini zibe u-8 10 11 15 million nje ungabi nenkinga kuthiwa ake kusukuma abantu abahlala endlini ka-20 million uthi nje because ngathi manginikela ngapledge ngangabuka umuntu engimnikayo kodwa ngabuka imisebenzi yakhe inkinga wena uthema unikela wabuka mina wangabuka into ephakathi kimi ukuthi yini lena iphethe lo muntu anengizwe tendeni njengamanje siya kakhulu uyasondela uzimdola uzofaka ushwini omthekhala kodwa ngelinye ilanga yathi zenzeke imanga etendeni elincane elidelelekile ngathi mina this year ngifuna ukuthi mazithi next year April ngifuna ukukhetha one abesifazana noma abesilisa enyothi unyaka wenu le nginika nina up to next year April nginika nini imoto nginika nina amabhizinisi nginika nina amadoda nginika nina imishado nginika nina imizi nginika nina but umuntu ofanele decide namhlanje yinina enyothi thina si serious mkhulu kubalandeli bakho bonke abakhona ohlale wazi ukuthi abantu besifazane noma abantu besilisa yithini esi serious phela yade nivulekile inkundla ngayimisa ngathi mango zazi indala zombili zibambene niyayikhumbula leyo video okwakuyinsizwe eziwu2 kwasuka umuntu wesifazane kwabuya omunye wathi ngiyaba challenge wathi ngeke kwagcina kuyi-draw kwagcina ku-20,000 ngathi man ningayibambi inodwa lempi ngoba bakhona basafuna ukuyingena KK mamas imane ndishila kumela khona into engizoyikhuluma ongeke uyizwe kodwa umuntu ohlakaniphile waye esikolweni uzoyizwa imali lapho mamas imali lapho KK lo muntu lo yakumela abantu besifazane wena KK isondela ngapha lo muntu umela abantu besilisa kubantu besilisa sinenkinga yophuzo njengamanje omunye umuntu omile la uthi uyangibambezela lo muntu ngifuna ukuyophuza mina sinenkinga yamadoda afebayo sinenkinga yamadoda abangakwazi ukuyetisa uzipho uhlala uphansi inkinga yakho udlulile ngoba sisenkonzweni kodwa usubona intombi inkanuko iyavuka kumuntu wesilisa noma esenkonzweni yena njengamanje ngababona abazalwane kodwa usebona intombi idemon likala kanjalo sinenkinga yabantu besifazane abadakwayo utshwala abathi mabebuka ukhethele sebebona indoda bathi wazwagqoka kamnandi usewufika sini phela ngijimeli wena kodwa ngijikemeli makalilitha ngoba phela namhlanje ibhandi ngiyalingamla kuyoshuba how namhlanje ibhandi linjani kuzonjani ngobani isikhathi ngekhathi zalethi ngekhathi zanini I wonder on your wenzani
kunabantu abanebhadi namhlanje, omunye othola i-HIV namhlanje, omunye uzomitha namhlanje. Today kunomuntu oyi-1 engifuna ukuthi ahambe nesibusiso. Nikhumbule ndodana ulahleko, ubaba ubiza amadodana wakhe uthi ngizonehlulele, ngiyonika ngamunye ngamunye. Ngisibonile isibusiso engisazosethula esabantu kade bezonikela. You are blessed. Manje it's time for pledging. La enithi bantu besifazane nathi ngeke sivume abantu besilisa bahambe ngeimoto basidlule endleleni, ngoba nathi siyakwazi ukwenza lokho. Nathi siyakwazi uku-own amabhizinisi, nathi siyakwazi ukungena sithenga ama-estate, nathi siyakwazi ukuthenga imoto. Bantu besilisa nani ningahluli, noma kuthiwa imali inoyiphethe, ngicela ungangihlazi umuntu wesilisa, nayi indishi. Ngicela ungangihlazi umuntu wesifazane, nayi indishi. Wozani sizopletha. Uma siqeda ngizocela bayongibalela, bayobuye bangitshele ukuthi mkhulu, inkosi yanamhlanje kufanele usibusise, busisa besifazane noma busisa besilisa. Ake siboneni ke ukuthi ubani oyithinta ithathi, mina ngiyomela abama besilisa, mina ngiyomela abesifazane. Woza kule ndoda, woza ngapha, uvumelekile nokuthi uzo swipe. Lalela, mawuzonikela awunikeleli wena, unikelela abantu besilisa, unikelela abesifazane. Uthi laba bakhipha izisu phansi ngalokho, abantu besifazane abangasebenzi phansi ngalokho. Sondela uye kumuntu wesifazane uyofaka endishini, nawe sondela wesilisa uyofaka endaphandle. Asondele siye phambili, siyaqhubeka. Kwaku 20,000, sondela phambili. Owesifazane uya kwabesifazane, owesilisa uya kwabesilisa. Ningangihlazi besilisa, ningangihlazi bantu besilisa, naba abantu besifazane behamba. Mawuphethe ikhadi lakho uze ngaphambili, ngivumelekile yini ukuyingenela nami competition? Oh, bengizongena ngapha, ngingena ngapha. Ngizothi 2020. Ngicela ningangihlazi bantu besilisa. Owesilisa zengapha kwabesilisa uvumelekile ukwenza noma yini manje. Manje sifuna abantu abazo-excela, abazonikela ngathi abakaze banikele. Nazo-ke ezami ziyawina, ziyawina ezami. Ziyamazi umelusi, ziyamazi umelusi, ziyamazi umelusi. Uyena oyiholayo, ziyamazi umelusi. Ningavumi nazo-ke abantu abambaya ngazi. Ngeke bantu besifazane ningangihlazi. Nize nikhumbule yonke iminikelo eniyenzayo, nenza umehluko ezimpilweni zabanye abantu, ngoba ngiyahamba ngiyonikelela abahluphekayo. Nizwile ngithi yonke iminikelo enifakile nenza umehluko ezimpilweni zabanye abantu. Ngelinye ilanga nake nanikelela ingane okwakumali ihambe iye phesheya ihlala nogogo wayo, niyakhumbula? Awuze ngaphambili boy, uphi? Ngicela nishaye izandla lapha enikhona manje nizokwazi umfana uphase ngama distinction. Imali yenu now. Imnikelo eyavela kini namnikelele. Mina noma ngihamba endleleni anginamahloni, noma ungangikhuluma kambi wenzeni, kodwa lapha engihamba khona kuyabonakala. Ngahlangana naye Gateway ehamba efuna i-donation, esegive uphile. Wathi mayingibona, wathi noma kuthiwa ngiyamazi lo muntu, ama-bodyguard ngangona ngibulala, kodwa ngiyoyilahla kuye manje. Waletha izinto wathi nakho mkhulu kumele ngihambe, and usuku lwami lokugcina anginamali. Yabona ngabuye esontweni nganitshela, ngithanda ukuthi without any hesitation nayikhipha abazalwane imali yenu, nayikhipha nathi hamba boy, hamba. Nanka ama results.
The lowest ama-marks anawo la uno 72%. That is the lowest. The highest uno 90%. The rest uyasho ukuthi imali yakhishwa yabazalwane. The rest uno 86, 88, 87. Lo muntu wenza i-chartered accountant, CA, chartered accountant. Ngizomnika nje ngoba siyemthandazweni. Ngizomnika 30 seconds. Abonge kubazalwane. Bonga boy, bonga kubona. Sanibona. Ngithanda ukubonga kakhulu inangenzela khona. La ngiphuma khona ekhaya wayengekho ngazi ukuthi owaziyo ukuthi ngelinye ilanga kuye kube nomuntu ozonikeza ibhasari. Ngithola ibhasari eka 1 million rand for 7 years. Ninomona nishaya ingane izandla. So bengakhona ukuhlakanipha nokwazi wami kodwa ngibonga indomandumane eyazihlisa mina ulokho enakho yathi I'll give what I have. So I wish uNkulunkulu angiprotecta so that you'll see success enecreative mina. Ngifundiswa ngabazali mina, ngifundiswa abantu abafana nani. Ngiboyile last week bathiwa ngithole i-agent ezongisa phesheya nomuntu ozongisayinela. The rest school fees senginaso. So uNkulunkulu anibusise nonke nadlala indebe enkulu ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu anibusise ngisasho namanje. God bless you. And makwenzeka unemali extra uthi ngiyafisa ukuthenga le change ngiyonika umakhelwane wami ongasebenzi, do it. Umulele ebusuku ungibone ephusheni, it means sekuyakhanya phambili. Ukungibona kwakho ephusheni, ukungiphupha kwakho, it's either ngiphupha ngihamba ngemoto, noma ngiphupha ukhuluma nami, noma ngiphupha ngikuthandazela, noma uphupha ungibona nje ngidlula, sekuyabonakala phambili. Ukhona seke wangiphupha ebusuku, sakuya njani? Sekuyabonakala phambili. Vala amehlo manje standards. Vala amehlo manje standards. Baba emagameni amathathu elikayisele le ndodana. Baba naba abantwana bakho asule endaweni ezahlukene. Uthe umele usomuhle uyayidela izimvu zakhe afune yodwa elahlekile. Abanye bahambele amabhizinisi wabo, abanye banezitha basazi ukuthi bayoqashapha, abanye kade babefuna imisebenzi abayitholi, abanye baneziphiwo zabantu abadala kodwa isikhulumi, abanye imisebenzi yabo ivalelile, abanye izihlobo zabo ziboshiwe, abanye basemajele ngoba babengani baboshiwe, abanye bahlumezekile emshadweni, abanye bathi ngabo mama wayikhona ngaba kunjena, ubaba wayikhona ngaba kunjena, abanye benza ngathi kuhamba kahle ekhaya kanti konke akuhambe kahle. Baba namhlanje ngiyathandaza, thandazo wami ugcwele inyembezi, izilimi ezingehlelayo Nkosi emhlabeni. Baba uyazazi izono zami, thandazela lo mntwana ozenkonzweni kodwa uzopretenda, uzenkonzweni kodwa uzopretenda. Ngithandazela intandane, ngithandazela abantwana beney'kweleti, abantwana abakweletwayo mabesuka lana bayokhokhela iy'kweleti zabo, abashiya iy'hlobo zabo zibakhumbule, abanganayo imali yokukhokha amabhondi, abafisa ukubuyela emakhaya abo. Ndodana yolahlekwa Nkosi yabuyela ekhaya. Khulekela ibandla lesithelo sikaJehova, khulekela ibandla lala ekhaya, iy'hlobo zethu ezishile Baba sebebuyela emuva, abaseKapa, abasemarisburg, Lindelane, Stenga,
Johannesburg, Pretoria, Mpumalanga, Mbangeni, Richards Bay, yonke indawo Theku lonke jikelele endwethu emahlabathini ingilozi yakho ayihambe phambili uma befika ekhaya kunezinto ezizonyakaza bayathula ubufakazi ngale nkonzo baphethe amakhandlela awukhanyisa impilo zabo khulekela abakhonyane babo ngikhulekela izingane zabo ngikhulekela yonke into baba lenkonzo ibalekile yonyakazisa abanye basuka eSwaziland abanye basuka eZimbabwe abanye basuka eMozambique abanye basuka phesheya kwezilwandle abasibukayo yonke indawo oh Nkosi yamakhosi Jesus makhaya Jesus Nkosi yabesizwe abayibanami Nkosi abanye bayathandaza kade babefuna ukuba namabhizinisi kodwa kwenzeki kade babethi bayaqala Nkosi akwenzeki imali zabo zivalekile imali ezivalekile Nkosi abanye balimala engozini zemoto kodwa imali ayiphumi amafa imali Nkosi evalekile namhlanje yoyinkatha babegameni lamandla busisa nabaculi bonke kade behlabelela neband yonke ibusise nabafundisi kade beshumayela babusise ngegama lika Jesu nabo bonke abavotayo kodwa bawine lemoto ngegama lika Jesu siyakhuleka amen bazalwane phakamisa isibani sakho manje ngiyavisa amandla ushuthe lento ebo awusehlisa isibani sakho mandla aniyazi into yokushutha mandla ngicela ushuthe lezi ibani mayiphakamazela phakamisa isibani sakho ngibona ingilosi I see angels ngibona ingilosi njengamanje ngibona ingilosi ehlisa isibani sakho ngibona namukela ngibona ureceiver landa isibusiso sakho phezulu nyusa hlisa phansi ngibona ingilosi ngibona namukela abantu abadala ongabathola abantwana namhlanje yobathola namhlanje ongabathola abantwana namhlanje yobathola thani I receive ongayithola umsebenzi namhlanje yowuthola onezitha namhlanje ziyoshona izitha ongawuthola umshado namhlanje yowuthola ohlukumezekile emshadweni namhlanje yothola ukuthula namhlanje onganakudla ukuthi uzokuthola Jesus phakamisa isibani sakho emagameni amathathu siyehlisa elikayisele lendodana busise isibani esiphakamayo uphinde usibusise masehla baba bathatha abantu abadala manje busise isibani Nkosi abanye ziyaqisha abanye ziyabasinda ngicela wenze lento engenzayo uyehlisa uyaphakamisa uyehlisa uyaphakamisa unabangakwenzi lokho uyehlisa uyaphakamisa uNkulunkulu anibusise asehliseni siyayicisha ke ibani zethu manje siyayicisha ibani zethu lalela ungenzela ifavor ungalenzi iphutha uzwe kahle ke manje cela nicishe ibani ngifuna ukuthule right mawusuka la qala uyofika endlini mawufika endlini la ozolala khona it's either ulale hotel noma ulala kuphi I know there is a lot of excitement namhlanje ngitheba khona bazomitha bemithele ema-hotel hlazwe lengaka first thing mawufika ehotel before ulale before wenze le nkonzo yakho ijahile manje kade bekubuza ku WhatsApp kanti uqeda nini ngoba phela kade wanibamba leli bhandi lakho khona amadoda angizondayo manje angizondela leli bhandi
First thing before nibambane nobheyi wakho lo nikhohlisana naye. Ngicela uqala uphuza amanzi ano 1 rand phakathi. Wenza njani? Then bese uqala ke uyalala bese ningayenza into eniyenza. Phakamisa isandla sakho saka right. Sengilwa nedemon manje. Ngikhuluma nedemon manje ngikhuluma nomuntu onabantu abadala. Namhlanje bayaqhaqeka abantu abadala bayasebenza. Namhlanje ngikhuluma nalo muntu onabantu abadala. Khuluma nalo muntu onamademon manje. Ngiyaxosa manje. Out. Khuluma nomuntu onedemon manje. Out. Demon lokufela. Out. Demon lokutshontsha. Out. Umntwana satanism. Out. Umuntu obulala abantu. Out. Umuntu okhuluma amanga. Out. Khuluma naleli demon manje. Khuluma nomuntu onedlozi. Kuyasebenza namhlanje. Sebenza abantu abadala. Makhosi amakhulu, makhosi amhlophe. Tonto zezulu. Bayede. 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 Makhosi. Makhosi. Asiphaphazeni sithi thokoza. Thokozani bogogo. Thokozani bogogo. Siyaphaphata sonke. Asiphaphate izandla. Sibeke phansi izandla uphaphate makhosi. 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 Bogogo. Bayede. Bayede. Makhosi. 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 Tonto zezulu makhosi amakhulu makhosi amhlophe. Bayede siyakhuleka bogogo siyakhuleka bomkhulu. Sebenzani manje. Sebenzani manje. Sebenzani manje. Sebenzani manje. Sebenza kumntwana wakho. Sebenza kumntwana wakho. Sebenzani bogogo. Sebenzani bomkhulu. Sebenzani manje. Sebenzani manje. Sebenzani manje. Sebenzani manje. Sebenzani manje. Sebenza bomkhulu. Sebenzani bogogo. Sebenza bogogo. Sebenzani bomkhulu. Sebenzani bogogo. Sebenzani bomkhulu. Sebenza bayede. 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 Bogogo nabomkhulu ngikhuleka kini ndimandumane. Ngaka kusisaba ndamthebe nothela msimba bethe phaso nebadla ndisiyaza amadoda ayibona. Bekani phansi izandla zenu. Wonke umuntu wakandlovu akaphakamisa isandla sakhe ngibona ukufa. I see a car accident. Mawu wakandlovu phakamisa isandla sakho uzoba nepride. Kanti lento engiyibonayo ngiyibona kuwe. Ngibona umuntu wakandlovu engena engozini yemoto eshona namhlanje.
Mawumuntu akaNdlovu musukusaba. Phakamisa isandla sakho lapho khona. Can I pray for you? Ngicela ukuthandaza nawe. Thokozani bokhokho. Thokozani bomkhulu. Ndodwa enkulu, ndodwa makhosi, ndodwa bashisa. Umadumani yathi mesizweni. Ndodwa bashisa, ndodwa mkhulu. Makhosi amakhulu ngiyanizwa bokhokho. Ngiyanizwa bomkhulu. Ndodwa enkulu, ndodwa makhosi. Yes! Yeah! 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 Yes! Babona amandla. Makhosi amakhulu, makhosi amhlophe. Naba abantwana bakaNdlovu. Naba abantwana bakaNdlovu. Ngikhuluma nabo manje, ngikhuluma nezidala zakubo. Ba online abekho online bakhona bekho. Baba ngibanika isibusiso. Bless them. Babusisi. Bavikele inkembelo. Ngiyabonga. Bekani izandla phansi. Mawuzazi ukuthi ekhaya kini uyi-firstborn, phakamisa isandla sakho. Ekhaya kini uyi-firstborn, phakamisa isandla sakho. Uyi-firstborn ekhaya kini, phakamisa isandla sakho. Baba, ngibona umsebenzi, ngibona icebi. Ngibona businessman, ngibona business lady. I see success. Ngibona impumelelo. Na impumelelo ngiyayibona kubantwana bakho bephakamisile izandla. Ngibona impumelelo. Namhlanje bayitholile. Receive. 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 I bless them in the name of Jesus. Ngegama lika Jesu siyakhuleka, amen.